My brother, if kuyenzeka uzithola uyashiywa noma uyalahlwa ngoba ungasenakho either imali noma umsebenzi noma imoto noma indlu noma yini enkulu enhle noma yini njalo. If uzithola ukuleyo position la khona ungasathandwa ngoba khona izinto ongasenazo, uma ulahlwa because of lezo zinto, ungazilahli wena ngoba uzolahlekelwa. Ngoba ukulahleka kwalezo zinto akusho ukuthi usulahlekelwe ngoba wena awakalahleki and awakazilahlekeli, but wasilahla wena ila uzoqala ukulahlekelwa khona. Kumele uyibambe bafu. Losing imali, losing indlu, losing umuntu ngoba naku ukushiya ngoba naka usena 1 2 3 4. Ungazilahli wena ngoba uma ungakazilahli wena, my brother, usengakalahlekelwa. Awukakalahlekelwa. Usenakho konke because kuwe kutholakala konke. Kuwe kutholakala ibusiso. Kuwe kutholakala impumelelo. Kuwe kutholakala umusa. Kuwe kutholakala ububele, favor, mercy, grace, blessings. Zonke lezi zinto ezenza ukuthi ube nemali, ube nendlu, ube nemoto, ube nazo zonke izinto ezobukhazikhazi. Konke lokho kuphuma kuwe. They don't describe you, you describe them. They don't make you, you make them. So if you understand that pretty well and put it in your head, you will know very well what you haven't lost. As long as you haven't lost yourself, you did not lose nothing. Your value is bigger than these materialistical things. They depreciate with value as time goes, but you don't. Therefore, you can't find your own identity and strength in them. It is in you. Iqala ngawe bafu before ungafika emalini. Nowayengenayo imali waqala waba nayo